Sanibonani nonke emhlabeni wonke jikelele. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathemba ukuthi nisindisiwe nangaba aningasindiswanga. Nawo amazwi engiwalethayo kunasi isikhathi ukuthi nisindiswe nimazi uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yenu. Sofunda amazwi atholakala kubaseRoma 3, sofunda from verse 23 sehle nayo. Bonke abanibonile bemuke inkazimulo ababeyamukele kumvelincane. Njengoba sazi ukuthi uAdam noEva wadalwa wafana noNkulunkulu. Siyazi ukuthi umuntu wadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, okusho ukuthi umuntu waye perfect, umuntu wayefana noNkulunkulu uqobo. Leyo nkazimulo sasinikiwe kwadala ngendodana uJesu Kristu noma ngoNkulunkulu uqobo. Asizweni lithi bonke abantu bonile bemuke inkazimulo ababeyamukele kumvelincane. Bonke abantu bonile. Uma unganaye Jesu Kristu wonile. Uma unganaye Jesu Kristu izono zakho zisakulandela ngemuva ngaso sonke isikhathi. Asiqhubekeni. Liyabathetha icala labo ngenxa yomusa wakho isipho nangenxa yokuhlengwa uKristu Jesu abahlenga ngakho. Liyabalahla icala. Kodwa masiza kuJesu Kristu uyakwazi ukuthi asithethelele zonke izono zethu noma asibhadalele zonke izono zethu, njengoba sazi ukuthi weze emhlabeni wathunyelwa ubaba uNkulunkulu ukuthi ngaye sisindiswe, ngaye kube nokuthethelela kwezono, njengoba lisho izwi ukuthi yena uyisicazululo phakathi kukaNkulunkulu nomuntu. Ukusho ukuthi ungumlamuli kunokucabana phakathi komuntu noNkulunkulu, kodwa uJesu Kristu weze emhlabeni ukuze akhe ubudlelwane phakathi kwethu noNkulunkulu. Kunasi isikhathi uma ungasindiswanga ngiphethe nazi indaba ezimnandi ukuthi ngokukholwa kuJesu Kristu uyabuyisana noNkulunkulu, ngokukholwa kuJesu Kristu uyabuyisana noNkulunkulu, ngokukholwa kuJesu Kristu uyabuyela enkazimulweni kaNkulunkulu bese uthola ukuphila okuphakade. Ngiyabonga.